manje nje iphethe ngenyele nje manje unyaka phela awakahlukani manje waye ngempela unyele unyaka ungahlukani ngoba phela amavoti awakashiyo kuthiwa u354 34 niyakhomba lapha emafonini yasho phela nje ayasho vele emafonini ukuthi hayi mina ngibhlungu ezozomo ne hayi uyazi ukuthi kusebenzeka noma yini ngoba phela ama result alokho ephuma ngolesihlanu awakaphuma our this week awakaphumi sidalo akuhlukanisa unyaka uthi ngamshito umanophi hawu kuyakwenzeka nje angazi ke mfowethu kuyokwenzeka mangase kuthiwa uyawina ke uMthandeni injabulo ngani we nganqamuka lesikhoda lokho ngisingabhusheka lesikhoda singabhusheka lesikhoda lesi ngabhusheka ngiya phela ngogiya mina ngenkunzi singabhusheka lesingiya mase kuthiwa ke kuwine uMaskande ngoba phela uMaskande lesikhuluma ngawo futhi ukhuzani omunye futhi wabantu abasimele bogiya bamthandana abaphila naye phela mina ngiphini nangisho inamba yakhe nje phela phela sicula uMaskande sonke nje sicula uMaskande